Sikhangane msukwane lendlu iqapha kufuna kufike imali. Nansi imali. Nansi. Nansi. Zankomo inqwaba phela ekhaya umuthi siwuhle egcekeni nazi inqwaba. Hayi. Ukamambuza. Yabo. Kamambuza. Yabo. Okamambuza. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Ayabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Khuleka kuwe baba ndavunda kuhlamahlula amahlaza sidoda ebhala incebe ndoda endizamla kusekuseni emsini omthakathi makhanda ahlula iy'nsizwa. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Khuleka kuwe baba mkhulu basket isikoma namhliziyo komsanqesha msisi wamabhaku baleka amashingane umabona lwenkunzi uvuko lwakhe umlamla inkunzi ibulalana ukuba uvele wayeka sathi inyama ongasi kungadedela ongangadedela nkomo ungangengathele mbuzi nasetendeni yesandla uyanena okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Khuleka kuwe khokho macakela mvimbezeli wentombi esokeni isihlahla somtebe kasihlalwa nyoni sihlalwa ngezezulu kuphela. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Okamambuza ke. Yabo. Amambuza. Yabo. Sengishumayele kakhulu anizwa bashana bami nina niphuza utshwala qhubekani niphuza utshwala ngoba ngisho abefundisi bambelwa zidakwa. Sengishumayele kakhulu phela ngithi kuyekeni ngiyabona akuvumi ukuthi nikuyeke. Abantu banezabelo khona babethi boba abaphiphi bomgwaqa bona bephiphi nabela utshwala nani phuzeni ngizonithengela ikesi manje ngizonithengela niphuze nithengele ugwayi nibheme ngoba ngisho abefundisi bambelwa zidakwa. Kodwa khona abadalela ukuthi sofika kuzidaka sibeke indaba kaNkulunkulu bekuyeke utshwala bengene esontweni. Khona abadalela ukuthi boze befe vele beselapha emabhodleleni. Hlalani-ke nani emabhodleleni kodwa ngifuna niphume ngelinye ilanga. Angithokozi uma ngibona seningathi ziyikhova kanje. Angithokozi. Kodwa ngifake ikesi manje nebhodlela ne-20 niphuze nidakwe nibheme kodwa kahle kahle ngifuna nikholwe niye kutshwala ngisho isibhekela sihlahla siyaqondiswa. Yebo madam. Haleluya. Yebo. Asambeni.